Mashallah TV. Mbuelo Mashallah TV usahlala ke uDM Msakazi hlala wensizwa umxhashazwa umfoko amajola umxhashazwa abashayele mfowethu lengoma le oyishalo noLindani umfoko kaGumede lesi sisomkhulu umsindo la sibonele nasemaphepha endabeni lapha kwiMercury la kuthiwa khona ukhala kakhulu ngengoma yakhe intshontshe umfezi unyama umfoko kaKhumalo la ethi khona mama ubaba ulala nami aweshale nje lomkhoma lengoma abanye bazodangishaya manje ishaya manje mfowethu abantu balindele emakhaya bafuna ukuyibona lengoma le esisumsindizwe lonke etshotshwe umfezi unyama la le ngoma nje kwambusa ngile awode ngishaya asikhwele kuyo